Baba Nkosi yamakhosi umvangeli ngubane wasevuthelana ngaphansi komzi mkhulu eMangoze. Amen. Amen. Ubaba mkhulu wafika ezweni lakithi. Baba bambona ngamehlo. Ubaba mkhulu ezweni lakithi wafike watshala ukuyena namhlanje siyaphila ngaye. Amen. Bathi ke ubaba umhla efika ubaba mkhulu kwezwakala ukuthi uBhombela usekhona ngaphesheya umfula wasemseleni. Akona umfula umsele nje amanzi ageleza yahambayo angashi. Kwathiwa inkosi ikhona ngale ngaphesheya base beyihlangabeza ubaba. Thiwa yahamba ngehashi lakhe elimpunga. Omunye ubaba wazama ukuthi ubaba mkhulu mhlamba ngamteta yini amwelise ngaphesheya njengesitsha esihle sasifikile ezweni lakithi. Kodwa wawela ngehashi lakhe. Kwathi umayese ngaphesheya esefikile eseduze manje nomuzi wasemseleni. Ubaba mkhulu waseyalahleka. Babe besambona ukuthi uyephi. Kwalahleka nehashi lakhe bangabona belanda ngonyawo ukuthi hawo ubaba mkhulu uye ngaphi. Bafuna baze bayofika eduze umuzi kababa uMbazini. Lapho bafika bayithola khona inkosi ihlezi ngaphansi kwesihlahla sekono. Kwakuhleli umuntu omuhle engafani nabantu. Inyawo zakhe zinengqakala. Noma ungaphakwa ukudla phezu kwalezi nyawo ungadla nje. Zinjengeplate nje elihle eliwashiwe lokudlela. Obaba baphanda phansi ngoba kwakwenile la inkosi yayihlezi khona. Baphanda utshani befuna ukumbona kahle uBhombela. Yayithule nje into yasezulwini. Befika ke ubaba base bethi baba Nkosi yamakhosi nawo umuzi oya kuwo. Bemkhombisa umuzi wathi hayi bantu abami ngisalinde izwi lasezulwini. Wasehlala ubaba mkhulu ngaleso sikhathi kwakusekuseni. Lathi mayilanga selikhula seliya ngapha. Sekuba semini nje seliqina ilanga. Kuthiwa yasiyasha inkosi ukuthi sebekhulumile abasezulwini. Bathi singangena manje kuleli ikhaya lo muzi esizongena kuwo yilombo. Kodwa ilombo likhulelwe limithe impande. Yasiyangena inkosi kwakuwumuzi kababa uMbazini. Yafike yahlala esihlahleni umuji isihlahla esithandelayo. Wafika wahlala nje kulo muji wesihlahla sombungo. Namhla usekhona lo mbungo. La ubaba mkhulu wafika wahlala khona. Bathi ke bambona seqoqoda imhlathi. Esebheka ngapha nangapha. Base bemkhomba idokoda ayongena kulo baba. Maye sengena base bebika inkomo yomhlangano ezohlangabeza uNkulunkulu. Kuthiwa yaqalaza inkosi yaseyibabiza obaba uMbazini
yathi Mbazini hambani niyohlola lenkomo enhlangabeza uNkulunkulu ngayo. Obaba baphuma bayoyihlola inkomo ababonanga lutho. Babuya bathi baba hayi inkomo inhle. Obuya wathi phindelani yobheka inkomo. Bayoyihlola kwesibili ababonanga lutho. Kwathi kwesithathu babuya bathi hayi Nkosi yamakhosi sibonile ukuthi inkomo yazalwa isidalwa. Inselo yayo eyodwa itshekile. Ayifani nezinye inselo. Kuthiwa yathi inkosi uBhombela leyo nkomo ngoba inesici asingahlangabezi ngayo uNkulunkulu. Funani enye inkomo abanikwe nje bayimaye abanye. Amen. Amen. Inkosi izoyithatha nje lapha ya sekusa ekseni inkosi ikhona lapha emzini waseLombo. Lapha umkhulu wayesixoxela le ndaba uthi bezwa ngogubhu lwakhe ekseni. Esesho ekseni ngo-past 3 kuya ku-4 kungakafiki isikhathi somthandazo wokuvuka nje owenziwa ngo-4 ngalezo khathi. Bezwa isithi waluthi dunakani Nkosi dithi luzolucima uye waqala izitha iye waqala dithi luzolucima batho baba bashesha bavuka ngokushesha bayithintitha baphuthuma baye enkosini ngoba kwakulale kukhulunyiwe ukuthi kuyokwenziwa ekseni. Uthi inkosi yasifika ithi yabahlukanisa phakathi abanye abakhombeni entshonalanga ma ukulomuzi waseLombo la kwakuyilombo khona mubheka nentshonalanga bekuwamahlathi nje. Uthi ubabamkhulu bantu abami sengiyahamba kwawu 1935 sengiyahamba abaphuthume abanye bayela bayothandaza umuntu ngamunye athandaza umthandazo u7 abanye basebehamba nobabamkhulu ngoba ngalolo suku wayehamba ejahile kakhulu eyobhabhadisa futhi ezweni lakithi. Wasephuma nobaba bathile wayehla wayobhabhadisa kuthiwa ngalolo suku kwakusuku lweSabatha. Wayobhabhadisa laba bahamba bayothandaza uma izifika lezi insizwe ehlathini bathi bengakaqala umthandazo wesibili esathandaza mhlawumbe owodwa umuntu kwaseqhamuka umhlambi wenkawo ya ihlukene lemhlambi yenkawo omunye uqhamuka enyakatho omunye uqhamuka eningizimu. Kwathi phakathi kwalezi inkawo kwasekuba khona inkawo enkulu eyayibanga kakhulu umsindo bese ziyananela lezi ngapha nangapha. Obaba babaleka usho njalo bathi obaba babaleka baye enkosini fe bathi baba sithe saqala nokuthandaza kwaqhamuka inkawo yasithi inkosi haya kusiza inkawo abantu basesilungweni nabakwaZulu babanga isidumbu sami bathi abakwaZulu angcwatshwa kwaZulu abasesilungweni bathi angiyongcwatshwa ePhakameni. Ithi inkosi kodwa ngilwa impi emkhathini lo enimbonayo oyedwa uJan Dube
bantu abami anoqaphela isikhathi umphefumulo wami oyawuphuma ngaso enyameni nesikhathi engiyawubekwa ngaso ethuneni. Lezo khathi abayongikhumbula ngalezo khathi nami ngiyobakhumbula. Amen. Kunye nje ngizokusho Nkosi yamakhosi ukuthi njengalo kade esho umvangeli manje ukutshala kwababamkhulu ivangeli ezweni lakithi lahamba laze layofika eMozambique. Namanje ke ngibuya khona obaba bathe nje hayi angisondele ngibe kanye nabo silungise imendo yenkosi. Amen. Amen. Ukuhamba kwababa lihle izwe laseMozambique, abantu bakhona bamlambele uNkulunkulu. Uma bezwe ukuthi uShembe uyezwa bakhala inyembezi ngoba kade balamba. Nkosi yamakhosi, inkosi kuze sekuzwile. Amen.